masosha kuhle. Masosha ngiwabonile amandla enkolo yakwantu. Masosha njengoba sisebenza ngabantu. Kuye kube nzima izimo esisebenzayo. Usisi engihamba naye uzochazela naye. Kodwa wafika ekhaya lami ezocela usizo. Ngokuthi masosha silalela imboni iyasigayida thina zangoma. Nganyusa ezona idalwa abantu abadala ngabuza ukuthi uma ngimsiza usisi njengoba ebambekile ngoba wafika esinye isimo. Baphendula abantu abadala bathi cha awukho umuthi ozowuthinta. Into ozoyenza manje njengoba isimo sinje thatha utswayi uyongena naye eshaweni. Ufika umgeze ngalo bese uyaqeda lapho uyamgcoba lona. Ngalalela masosha idalwa zami mazingitshela. Ngathi mangiqeda ukumsebenza ngimbuza ukuthi yini kungavumi ngikuthinte ngomuthi. Wathi usisa akukho lapha engakhokhanga khona. Akukho la engahambile khona. Ikona ke mhlawumbe angakufakazela ukuthi mhlawumbe idalwa zami ziyabona ukuthi umuthi awuzange uzumsize. Naye uzozikhulumela amasosha. Kuhle masosha kuhle. Namhlanje masosha ngicela ukuzobonga. Inkolo yakwabantu ingisizile ngifike masosha ngihambile kakhulu from 2019 ngishawe ngesichithe sinombhulelo kwasetshenziswa isilwane nensila yami. Kuthe last week kuyisonto ngalunywa ubusuku nemini kungafiki ngisho ubuthongo kwaze kwasa ngizihwabha kwaze kwaqala olunye usuku ngathi mangiye ekliniki onesi bangidabukela bathi ngathi uyiphara nje elivukwe arosta asiyazi lento banginika amaphilisi awu8 same time kodwa ngahluleka kwakona bese ngibahambile abantu ngayikhipha imali behluleka. Ngalolo langa umnganami wathi khona ubaba amaziyo saya safika kwathi usanda kuphuma waphinde wathi khona umama engimaziyo saya nakhona kwathi usanda kuphuma ekugcineni wathi khona omunye engimaziyo nangempela saya mangifika ngangingakwazi ngisho ukuhlala ngizinywaya into ongayazi sengineyinsuku ubuthongo bungafiki kuze kuse kodwa ngathi mangifika wathi intana mawume yancane ngisayokulungisela ukuthi uyogeza ngathi imali anginayo wathi khululeka wahamba wayongigeza ngamanzi anetswayi wathi esuka wabethi gcobisa itswayi ngangihlanya ngigqumuzwe ngathi ukuthi ngiyasha umzimba wathi esuka wabethi iphuza nali itswayi ngaphuza ngathi ngisuka ngamtshela ngathi ma ngizukwehla ukuluma wathi kusasa ngicela sivuke sihambe siye ekhaya lomoya nangempela ngathi mangena la ekhaya lomoya ukuluma kwabuya kwaqala phansi ngalunywa into engingayazi wathi noma sesibizwa la ngaphambili ukuthi asize thina esifikayo sabeka izandla kwayeka ukuluma kwangazi ukuthi ngigwazwa yimmese umzimba wonke. Ubaba umlandeli wanika insebenzo okuyisifutho sa7 days ngithi nje angizobonga amandla enkolo yabantu Zulu khanya manje sekunjani ukuluma manje emzimbeni? Angisalunywa baba. Awukusekho kwaba khona ukuluma? Cha baba. Sosha bheka la eTV umbheke usesebenjani? Mawunombona nala emzimbeni nje ugcwele amabala yilonda fihlo yezulu Zulokhanya. Umbonge untombazana oye wakuthumela kwamakhosi ekutheni uhambe uyocela usizo kuyena ngoba naye ke ephethwe yizo izithunywa zala ekhaya nezidalwa zakhe sezavuma manje wena uyazibona sowunekhaya lomoya manje. Yebo mlandeli ngoba eva since efikile seyibuye ephindelela manje uhleli manje uwabonile